XYZ ubani odonsa intambo nje manje hayibo wazadlalisa kwaJaiva simthinte manje one upper Spatate hustler. Hey, bangibuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikuye obangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunane abazazi bafunane abazazi bafunane abazazi bafunane abazazi bafunane abazazi bafunane abazazi bafunani funa uthando olumali 21 question nina nemibuzo bano beyibheki lebifu ngibona ibutho benitting newo kanti nzelilutho yimalela ndaba thina sifezepho basanda mastabana basanda masibamba bagcwala masipapa basinikeza induku mashayana siyacela siyapapa nisinikeza uthando masibanda niyabona